Tabelelo 105. Agwabangine jubane engi igijime ngiqini ngiqinise ngadlulane nazo zonke izifiso zenhliziyo yami akwaba nejuba nenge gijime ngiqini ngiqiniseke ngahlukane nazo zonke izifiso zenhliziyo yami namhla ngejabhile bengifuna simakateke inhliziyo yami yangepheke siphikisa ngaphakathi kwami yenze Nkosi yami kane nazo ngokubonga ngenjabulo yena nelewe nange wenze Nkosi yami kane nazo ngokubonga ngenjabulo yena melewe nawe na ukukholwa kuwakalo kungokuvuma wenhliziyo ke uma inhliziyo ngiphikisa ngovu yela nguba ngani abahleli bami
amibona ke baphakathi kwami ke bafumela izono zami ingasija sindangani Ngiphinde ngikhethe inkosi yasekuphakameni. Siyabonga nathi ithuba esesilinikiwe ukuthi sisukume nathi ngalolu suku olukhulu lwesabatha okusuku uNkulunkulu asipha lona ukuthi usebenze insuku zonke ziyisithupha. Kodwa-ke ngosuku lwesabatha kuyaba usuku lokuphumula. Kuyoba usuku lapho siyokhumbula khona ukuthi sinoNkulunkulu wethu owasindisa ngey'nkathi zikaNoah. Waphinde futhi nangesikhathi sikaMose nakhona uNkulunkulu wenza into efanayo. Wabasindisa kakhulu abantwana baka-Israyeli, wabakhipha eGibhithe ezweni ley'gqila. Wahamba nabo kwathi noma ngabe sebahlangana nani endleleni, uNkulunkulu wakwazi ukubavulela ulwandle bawena. Nathi-ke siyamthemba uNkulunkulu ukuthi lapho esikhona namuhla usengakwazi futhi simbonile sivulela lona. Ngoba nangey'nkathi ze-COVID uNkulunkulu wayibonakalisa ukuthi ukhona phakathi kwethu. Azange sidinga ukuthi senze okuningi. Baningi abantu ababehla benyuka bezama yonke into abangayisebenzisa. Sawabona amandiye sacebisa ubulunga benkomo ngoba bezama ukubalekela lesi sifo esasesikhona esasiqeda abantu. Kodwa thina ngoba siphila sinengilosi phakathi kwethu eyakwazi ukufika isho ukuthi kunezifo ezikanjena ezizayo. Nikelani bese niyalinda uNkulunkulu. Nangempela sakwenza lokho phakathi kwethu ayikho noyedwa owatholakala ne-COVID-19 futhi akekho emhlabeni. uNkulunkulu sohlezi-ke simdumisa ngalokho mhla yonke ukuphila kwethu. Siyambonga. Siyabonga uNkulunkulu kaShembe okwathi mangabe akhala umkhumbi wamaNazaretha kaNkulunkulu. Wathi mayebheka abantu angawakha ngabo. Wathi mayebheka abantu abangangena ngaphakathi kuwo. Ngoba ngiyaye ubaba Melosi ngiye ngimfananise noNoah, ngoba noNoah naye wathi uNkulunkulu wathi yakha umkhumbi ngoba kuze isikhathi esinzima lapho kuzoba khona nozamcolo. Wathi mangabe uNoah tshela abantu azange abanye bamkholwe njengoba kwenzeka njena kubaba Melosi, njengoba namhla sibhekene nesimo esifanayo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwathi mangabe decide ukuthi avuse lendlu kaNkulunkulu efile isibulewe, wasikhetha nathi indawo ngazinye lapho sesikhona wazosifaka lana. Omubi-ke bayingcwela kajabule njengoba silana. Kunencwadi eseBhayibhelini engicelayo ongakwazi ukusifundela yona. Angimuhle kahle ekukhumbuleni izahluko. Ngiye ngikhumbule nje incwadi ukuthi ithi, kodwa ngikhohlwa ukuthi konje kusiphi isahluko. Kunencwadi ethi asilwe nenyama negazi kodwa silwa nemoya. Ngiyacela bayingcwela ungangitholela yona angifundele yona. Ngoba le ncwadi incwadi esikhumbuzayo ukuthi njengoba siphila nje sihlaba angeke si-relaxe, angeke siyithole sinethezekile. Ukunethezeka sizokuthola nxa sidelela umthetho kaNkulunkulu kuphela. Ngoba njengamanje umuntu othi kumnandi la emhlabeni umuntu ozomthola namhla ngalolu suku lesabatha ahlele ephakhe.
umuntu ozomthola ngalolu suku lesabatha eyiphuzile utshwala uyena muntu-ke loyo umuzwa uthi kumnandi emhlabeni ukuphila. Kodwa ma uphakathi kwalendlu kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi akubi mnandi kahle hle, ngoba uyithola usesimeni la kufanele khona ngaso sonke isikhathi. Ma wenza into uhlala uyicabanga leyo nto yenzayo ukuthi uNkulunkulu uyathokoza yini ngayo. Uma udla ukudla kufanele ngaso sonke isikhathi uhlala uyibuza ukuthi lo kudla engudlayo kuhlambulukile yini phakathi kwaNkulunkulu. Ngoba uma uyiNazaretha awudli noma ngabe yini, awuhambi noma ngabe yikuphi, awenzi noma ngabe yini. Ngaso sonke isikhathi impilo yakhe i-revolve around uNkulunkulu, ayi-revolve around ukuthi abantu bazothini. Siyamcela kuNkulunkulu ukuthi asikhumbule masiphakathi kwale ndawo yakhe engcwele, asakhe yena sibe ngabantu abasaba uNkulunkulu, singabi ngabantu abazosaba abantu. Ngoba umuntu osaba abantu uyona, ngoba abantu uma befika bayiphikisa lento yiyo uzolandela le abathi bona yiyo, ngoba uyabesaba. Kodwa ma usaba uNkulunkulu, noma kungafika umuntu namhla sihlabe leli sabatha esihlangene ngalo namhla, kodwa uzomthatha umsencwadini ka-Exodus 35 lapho uNkulunkulu wayesitshela khona ukuthi asigcine isabatha. Ngiyacela ma ekhona uyitholile le ncwadi angasivulela yona. Incwadi yabaseFesu isahluko sesi-6 soyiqala evesini le-10. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama nabamoya bobubi emkhathini. Amen. Siyabonga. Nkosi kubusise. Le ncwadi bayingcwele isikhumbuza lokho ukuthi asihlome sibambelele isiqine enkosini. Izikhali-ke ezokuhloma kwekholwa kuyaye kube umthandazo, kube ukugcina imithetho kaNkulunkulu, kube ukugcina isabatha. Singabukeli phansi bayingcwele ukugcina isabatha, ngoba ukugcina isabatha kuyona into esavuka nje sadecide ukuyenza. uNkulunkulu wasinika lowo mthetho, wathi asigcine isabatha. Uthi uJesu lapha encwadini kaMateyu ngisho kuyondlula izulu nomhlaba, kwendlule konke kuphele konke, kodwa akuyokudlula nasinye isiceshana somthetho kaNkulunkulu. Uthi noma ngabe singenza kanjani, kodwa mangabe singawugcinanga umthetho kaNkulunkulu asiyukungena embusweni wezulu. Uthi noma ngabe singasukuma isishosha, ngisho noma ngabe singenzani, ngisho singafika kusasa bese sithi mina ngayisukuma isishosha egameni lenkosi uJesu, uthi uJesu ngiyoniphika ngiyothi anginazi, ngoba nahluleka ukugcina intando kaNkulunkulu. Siyambonga kuNkulunkulu ngokusipha leli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu, ngoba abemaningi amabandla namhla sasemaningi, kodwa alikho ibandla elibe nemfundiso ngoNkulunkulu njengebandla lamaNazaretha. Besikholwa naphambilini isonta, kodwa singamqondi kahle ukuthi sikhonzelani. Abanye namhla uma ungasubabuza ukuthi ukhonzelani, uzothi omunye ngizokhonzela abakithi abangasekho, omunye athi ngikhonzela lokhu, omunye athi ngikhonzela lokhu. Kodwa thina sathi masifika kuleli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu safike safundisa. Ngiyakhumbula kunenkonzo kaBabumeli usithi ufunani uNkulunkulu kuwe, noma ufunani uNkulunkulu kimi. Ila esafika khona sakufundiswa ukuthi awukwazi nje ukuvela uthi ngiyikholwa ngokuvuka nje uyesontweni uphinde ubuye, kodwa kukhona into uNkulunkulu ayilindele kuwe ukuthi uyenze ukuze ubonakala ukuthi wena ungumntwana wakhe. Angeke ukleme ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu, kodwa izenzo zakho zithi ungumntwana kaSathane, ngoba sinemibuso esiphila ngaphasi kwayo. Kufanele ukhethe owodwa ukuthi wena ufisa ukuphila ngaphasi kwamuphi. Thina-ke sakhetha umbuso kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Siyambonga ukuthi wawavula amehlo ethu, ngoba avulwanga nguye. Sithi isihlabelelo samaNazaretha laba abanazo izithelo zokulunga baziphiwe nguwe, mangiphiwe nami Nkosi. Ngiyeke ngicabanga ukuthi nathi njengoba silana izithelo namehlo nezindlebe zokuzwa leli zwi likaNkulunkulu sakuphiwa nguye. Nguye owenza ukuthi kungene, ngoba kuneyinkumbi zabantu namuhla ungathi mawufika ukukhuluma le ndaba kaNkulunkulu bakuphikise. Baningi abanye bathi uNkulunkulu akekho, abanye basho lokho nalokho, kodwa
thina the fact yokuthi wathi ubaba Melusi mayekhuluma sezwa salalela salandela lokho siyambonga uNkulunkulu ngako. Siyacela-ke ukuthi omubi angabi namandla phezu kwethu, ngoba njengoba nje sibhekene nemimoya inendlela yayo yokusebenza, inendlela yayo yokusebenza nayo ezokwenza ukuthi kusasa uyithole usuyingabaza le ndaba kaNkulunkulu. Kusasa ugcine sewuthi uNkulunkulu akekho. Kuningi uSathane azokujikijela ngakho. Kokunye uzokujikijela nje ngokuhlupheka, kokunye nje akujikijele ngey'nto ey'ningi uthi ucela lokhu ungakutholi, kanti kuyaye kuthi masakulethiwe kuwe bese iy'ngilosi zemubi ziyivimba le ngilosi elethele wena izinto zakho, ukuze wena umdikile uNkulunkulu uthi akekho. Siyacela-ke bangcwele uNkulunkulu asiphe ukubambelela kuye, asiphe ukukholwa kwasezulwini, ngoba ukukholwa okukhulu kuyizenzo, ukukholwa okukhulu kusuka enhlizweni. uNkulunkulu sicela sipheke inhliziyo, aphinda siphe nezimpande zokuhlala kuye. Kuthi noma ngabe kuqhamukana, aphinda siphe futhi namehla sezulwini, ngoba amehla semhlabeni awodwa khona lapha angakwazi wona ukuthi afinyelele khona. Kodwa amehla sezulwini khona izinto ekuthi mangabe zenzeka ukwazi ukubona ukuthi hayi angisengedwa lana, usekhona umubi oseceleni kwami, uzwe ngisho nomcabango wakho ukuthi lento sengiyicabanga isi-influenced by umoya othize. Bese ukwazi ukuguqa ngaleso sikhathi uthi Nkosi ngicela ungikhumbule, uxoshe lo moya ongenza ngicabange ngale ndlela. Nkosi uxoshe lo moya ongenza ngicabanga ukuthi uNkulunkulu akangithandi, uxoshe lo moya owenza ukuthi ngicabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Bese kuNkulunkulu esipho kumsebenzela, ngoba ngesinye isikhathi wakwathi ubaba Melusi nemisebenzi oyisebenzayo, ngesinye isikhathi usebenzela uNkulunkulu nayo i-akhawunta ngelinye ilanga. Ungathi nje sekukhonyana isona esincane sikubambile, kodwa kutholakala ukuthi umsebenzi wakhe ibimihle, bese uthethelelwa kanjalo. Uthi ubaba Melusi kwenye iy'ntshumayelo zakhe esasebenza, kunesikhathi la engayikhona ngisho kuyilantshi, ngoba ngaso sonke isikhathi ubehleze esebenzela isibusiso. Ubebanaka abantu asebenza kubona, abanaka abantu asebenza ngabo, enza isiqiniseko ukuthi loyo naloyo muntu okwi-queue uyalithola usizo. Nathi-ke uNkulunkulu siyamcela siphe leyo nhliziyo, inhliziyo enothando, inhliziyo enothando lokuthanda abantu. Lithi iBhayibheli ithanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, lilinganisela ngomuntu oseduzane kwakho impela. Lithi iBhayibheli ungamthanda kanjani uNkulunkulu usahlulwa ukuthanda umakhelwane wakho, kodwa uNkulunkulu yena ungamboni, kodwa usahlulwa ukuthanda abantu obabonayo. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asiphe leyo nhliziyo, inhliziyo enothando, ageze iy'nhliziyo zethu, azenze zibe inhliziyo zabantu bakaNkulunkulu. Inhliziyo kothi noma sesifika phambi kwaNkulunkulu ngelinye ilanga, ngoba njengoba silana nje sizolungiselela indlela, sifuna indlela ekhaya, sizolungiselela yona njengoba sila. Asizile ngoba mhlawumbe siswele mhlawumbe izinto esingazenza, kodwa sikhathalelele imiphefumulo yethu esazophuma ngelinye ilanga, ekuzofanele ukuthi mayiphume yezulwini kuNkulunkulu ingadwanguzi, ingaduki. Namhla sizosebenzela yona, sizocelela yona kuNkulunkulu ukuthi Nkosi uzongikhumbule mangisuka kulo mhlaba ngiqonde kuwe ngqo. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asipheke lawo mandla ukuthi izenzo zethu zi-align nezenzo zasezulwini, uthi umthandazo umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Asazi-ke kahle ezulwini ukuthi kunjani, kodwa ngendlela esesichazelwe ngayo kuthiwa izulu indawo enhle ekhazimulayo. Yonke le mithetho esiyigcinayo, yonke le mithetho esitshelwe ngayo, iyona mthetho-ke esilungiselelayo ukuthi ezulwini kuphilwa le mpilo, ezulwini kugqokwa kanje, ezulwini kwenziwa kanje, ezulwini kuhanjwa kanje, ezulwini kukhulunywa kanje, ezulwini kuyathandazwa. Uma ungathandaza usela emhlabeni uzawuthandaza kanjani wasezulwini? Uma ungakholwa usela emhlabeni ucabanga ukuthi ezulwini uzofika ukholwe kanjani? Ngoba ezulwini kufuna wenze le nto vele obujwayele ukuyenza. Ngiyengizwa mabesho bathi ngisho udakwa la usayodakwa nangahle. Ngakho-ke kufanele uma ula ukhetha impilo oyibonayo ukuthi yokusebenzela ngisho usungale kwethuna. Siyamcela kuNkulunkulu ukuthi asikhumbule nathi, asikhumbule kuyo yonke le mimoya ekhona ephithizayo efuna ukususa kuNkulunkulu, ngoba njengoba silana nje size kuNkulunkulu sisizitha zomubi. Nje sifana nabantu nje abavele bamsabisa udedi nje bathi ngikhona ngiphambi kwakho siyalo sempini. Naye futhi lapho ekhona uyathi soke sibone ukuthi niyogcinaphi. Kodwa-ke siyawacela amandla kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu unothando, uNkulunkulu unomusa, uyasifuna futhi.
njengoba silana nje ngoba uyasithanda futhi uyasifuna ukuthi sibe ngabakhe. Siyacela ukuthi asiphe amandla ukuthi lo mubi simbone mayezosisusa kuye. Omubi ugadla nganoma ingane, ugadla nje nganoma ngabe ingane futhi ongakulindele oyobona ngelikade ukuthi hawu ngangikade ngisatshiswa usathane la. Siyamcela uNkulunkulu asiphe nempande sasezulwini. Singamakhosikazi ka14 sicela uNkulunkulu asiphe leyo mpande ukukhuthalela uNkulunkulu. Asiphe leyo mpande yokuphathana kahle emhlabeni singabantu. Asiphe leyo mpande yokukholwa. Asiphe leyo mpande yokuyithanda yonke into kaNkulunkulu. Mawuzwa kunento kaNkulunkulu ongayithandi, kukhona umoya nothize okuncisha lelo thuba. Bathi abaholi bethu akube khona into eyodwa noma ngabe eyodwa ekuthi noma ngabe ngelinye ilanga ufica ukuhlubuka uyibuza ukuthi kodwa umgidi ngiwuthathaphi. Kodwa lokhu kuhlabelela kwaManazaretha ngiphinde ngutholephi mangushiya la. Kuyothi noma usulapha ngaphesheya uphinde ujike ubuye uthi hayi ngeke ngikhone. Angikwazi ngiyobuye ngisinephi. Ngiyobuye ngihlabelelephi. Yonke lento eyenziwa la ngobuye ngiyibonephi mangishiya. Siyamcela kuNkulunkulu bangcwele ukuthi asandisele imhla ukuphila. Ekuphileni kwethu simkhonze uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa. uNkulunkulu ufuna ukwaziswa. uNkulunkulu ufuna umbonge makukhona okuhle usho njalo umkhokheli ufuna umbonge makukhona okuhle kwenzele khona. Nami ngime lapha phambi kwendawo eyingcwele. Ngiyaye ngithi noma ngehlelwa yini ngibuye ngithi hayi kodwa kukhona uNkulunkulu okuhlake wangenzela kona. Ngoba bayabathi abantu basemhlabeni mabehlabelela bathi count your blessings. Ngaso sonke isikhathi akufuneki uhlala ukhala mase kukubi kodwa makukuhle ungabongi. Kufanele noma ngabe ufikelwa imizuzu ukukhala kodwa uphinde ukukhumbule okuhle uNkulunkulu akwenzele kona. Ukuthi uNkulunkulu noma kunje namuhla kodwa nakho uNkulunkulu kwewangenzela ngingagula ngasinda. Nakho nje ngiphilile kodwa ngiyahamba ngiyaphila umusa kaNkulunkulu lowo ngoba mawusuphelile uvuka ungasaphili uvuka ushonile. Kodwa ukubonga kuNkulunkulu ukuthi ngisavuka konke amasabatha ngisakhona ukuyesabatheni. Nkosi noma ngivelelwe yilokhu kodwa nakho Nkosi ngisavuka ngemsebenzini. Nakho Nkosi ngisalala ngidlile. Ngiyithiwe-ke bali izibusiso zakho. Noma kukufica obunzima kodwa uthi Nkosi nakho kuhle ngiyabonga. Singakhohlwa ukubonga uNkulunkulu. Nami ngihlale ngimbonga uNkulunkulu kuningi kakhulu angenzele khona. Ngiyaye ngithi ngikhuluma kwamanye kwezinye izinsuku mhlawumbe ngiyaye ngingakushiyi ukuthi ngafika kuleli bandla ngebuthakathaka. Ngafika nje ngiyigulela kodwa futhi angibange ngisafocus ekukunikeleleni nasekuceleleni ngoba ngase nje sengiyitshelile kusho ukuthi hayi ngase ngihluleke indawo eziningi uzani. Kodwa nje ngathi mangifika kuleli bandla emva kokubhajadiswa ngabona ngiphila saka. Angiphindanga ngalala ngaphuphilwana, angiphindanga ngaquleka, angiphindanga ngaba nalutho. Kodwa kwangithatha isikhathi ukuthi ngibone hawo ngaphila. Noma ngigula sekuba izifanyana nje lezi ezikhona-ke ngoba izifo ikhona kodwa akusabi ukugula nje ukubonayo ukuthi ukugula ukuhamba nemimoya emibi. Ngiyambonga uNkulunkulu bayingcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngathi ngabe kumenyezwa abaholi bememezela bethi ingilosi ifikile yathi kunesibusiso esikhona sabantwana babafana. Laba bangabathola abantwana babafana beze bazonikelwa abashintshela ukhalo. Ngahamba sathwala nathi sashona khona sayonikela. Waze wathi ubaba Vilakazi oseRustenburg, "Khokheli, ngoSeptember izobe isihleli insizwa." Ngathi ayi ubaba Vilakazi ngiyakuthanda ukukholwa kwakhe ngoba ubekela nedate nenyanga ukuthi lento oyicelile ngale nyanga ezayo izobe isikhona. Kwathi noma ngihlala inyanga ngoba ngahlala ngalinda ngathi ayiyezi. Ngathi noma ngibona ingafiki ngathi akushuthi akusekho kona. Kodwa kwathi la ngizwa khona ukuthi kukhona osekukhona ngathi hayi uNkulunkulu usekwenzile akuthembisile. Ngahlala ngathi ngisho ngiya kodokotela ngafike ngabacela ukuthi ningangitsheli igender. Ngangifike ngibatshele bathi noma bafuna ukungicheckela ukuthi umntwana monile hayi ngangitsheli yekela ngizobona sefika. Ngifuna ukumbona esefika ngifuna ngitshele. Ngoba ngangimethembile uNkulunkulu ukuthi ngoba lo ngimcele straight kuyena uzongipha lokhu angithembise kona. Ngoba uthembisile wathi sizoninika buya nizocela.
yila ngafunda ngaleso sikhathi ukuthi into nento oyicela ngethemba. Isikhathi esiningi siyacela kodwa singathembi. Sicela ngoba sekushiwo. Hayi bendocela hayi uthi ngihambe nami ngiyonikela nganivele sekushiwo ukuthi siyocela. Kodwa ngaphathi ukuthola kuleyo faith awunayo kangaka ukuthi hayi uNkulunkulu uzonginika. Ngiyonikela ngoba vele sekushiwo ukuthi hayi nikelani nicele nakho. Hayi Nkosi ngiyacela, Nkosi ngiyacela. Kodwa ngenza isiqiniseko wayeke wathi umfundisikazi makunento ucela kuNkulunkulu noma ehluphayo. Awuthi mawuhlele emhlanganweni lokhu ucela. Nami ngangithi mangihambe emhlanganweni ngisho ngiphethe ibhala ngilokhu ngikhuluma ngale nto ngangifana nohlanya. Kodwa ngikhuluma ngayo la engqondweni wangeke uzubone. Angithi ngehla nebhala lapha ezantsi ngigijima ngibeke lo daba lwami ukuthi Nkosi ngiyacela ungikhumbule. Cela mase wehla Nkosi usuletha lezi ibusisa ungikhumbule ngalesi sibu. Ngangacela lutho olunye olutheni. Ngangikhumbula nje le ngithi Nkosi le ngiyizele kuwe ngayicela ngiyacela. Ngangiye ngehle ngenyuke ngihlale ngikhuluma ngayo ngisho emthandazweni yami njalo ngangayishiya. uNkulunkulu wasenza isimangaliso sakhe. Nangempela leyo mntwana womfana wangipha uNkulunkulu ngiyambonga. Ngihlezi ngimbonga ngithi noma ngiyibali ibusiso zami ngithi mangibuka lengane ngithi nansi ingane Inkosi wangepha yona. Futhi ngiyibone nangebehavior ukuthi cha lona lena nje ngiyicoshanga ngayiphiwa. Ingane ehlala ihlabelelo amen amen lapha endlini. Mike yadobha isigubhu nje shaya isigubhu. Khala isigubhu kuthiwe amen amen. Ubona cha ingane uNkulunkulu wami ayehla uyabo bathi mabeshumayela bethi noSathane uyakupha. Ukucela iphiwe uSathane. Uthi ubaba kumele usingelelanga ukuthi ucela ukugana uNkulunkulu akulethele uSathane akulethele umfazi. uSathane mayese kubona ukholwe kakhulu. Uyamthanda uNkulunkulu sekulethele ingane ezokuhlupha. Bese leyo ngane mesikuhlupha bese uyahlubuka. Ngoba nayo mobi nayo uyakwazi ukupha. Ingako uthi kuba kumele usima ucela into. Ichaze uthi ngicela ibe nje, ngicela ibe nje, ngicela ibe nje. Ngoba nomobi nayo uyakwazi ukumubelisa. Ngoba uyakubona ukuthi lona uNkulunkulu wambiza wasabela ngizomephuca yena. Kodwa ebathi ukulethela izono ufike ube namandla phezukwazo bese ethi uthi ngimnika ingane. Le ngane ezokhula imhlukumeze. Azathi kanti kusho uNkulunkulu akekho. Bese uyahlubuka. Siyamcela kuNkulunkulu thina ukuthi masicela samkeliswe nguye. Siyacela uNkulunkulu ukuthi ayiblock izinto ezivela komobi. Noma ngabe yini. Kodwa nje uNkulunkulu into evela komobi akayiblock ingafiki kithi. Angasiphi into ezosihlubula kuNkulunkulu. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asiphe inhliziyo ezosaba ukwenza isono. Izono ziyehla nganoma ngabe ingayiphi indlela. Kodwa uthi umprofeti uCelestial mase kwenzekile mhlawumbe wasenza leso sono hambe kuNkulunkulu uyosivuma bese uyasiyeka. Siyacela ke nathi uNkulunkulu ukuthi asiphe lenhliziyo ukuthi izono zethu singayidefend. Isono siyenzeka yebo. Sinezono mhlawumbe uthola ukuthi kunzima ukusiyeka. Kodwa uNkulunkulu sengathi angasipha amandla ukuthi izono zethu singayidefend. Bakwenzekile ngawo phambi kwaNkulunkulu ngoba ukuwazi njengoba sila kulo mhlaba lona nje kuningi esiseza ukuthi kujele kangako. Kodwa angikhumbule mase ngonile phambi kwaNkulunkulu ukuthi hawu lento uNkulunkulu akayifuni bese ngiya kuye ngithi Nkosi nasi isono sami semhlanje emihla ngiyazama Nkosi kodwa ngihluleka. Ngiyacela Nkosi ungalekelele. uNkulunkulu bancela kahlulwa yilutho. uNkulunkulu akahlulwa yilutho. uNkulunkulu uneqiniso. Akafani nathi thina abantu. uNkulunkulu uneqiniso ngendlela eyisimanga. Uma uthembela kuye bese ugcina lemiyalo yakhe athe yigcine ngeke uNkulunkulu aze lokho ongakutholi ngoba mhlawumbe isikhathi akasikafiki kodwa khona uNkulunkulu khona yena akubekele kona ukuthi mawusumgcina usumbheka kuye ngenhliziyo yakhe ethobekileyo ngeke uNkulunkulu aze kulahle njengoba ulana nje usaWuNkulunkulu naye loyo. Kusayisipho leso esisiphiwe uNkulunkulu sokuthi asibe la. Usayisipho leso esisiphiwe uNkulunkulu sokuthi makufika uzamcolo we are safe. Ngoba leli bandla akulona nje ibandla nje. Kodwa ibandla uNkulunkulu asithatha wasifihla kulo ukuthi noma ngabe kufika ziphi ivunguvungu kodwa we are safe. Lokho siyakwazi.
asikukholelwa ngoba sesimbonile uNkulunkulu asisebenzele. Sekuningi kakhulu esikufundile la ebesikade singakwazi. Besonta omunye ngakutshela nami ngangisonta kuphi kodwa lokhu ngangingakwazi. Siyamcela kuNkulunkulu ukuthi lokhu uleli lifa asabele lona asibe nezandla ezingcwele, izandla eziklini zokuliphatha. Singaliphunyuli, singalilahli, singalithi iBhayibheli ningawathatha amapharelenu niwanikeze izinja. Siyamcela kuNkulunkulu ukuthi nathi leli lifa uNkulunkulu asasiphe lona namuhla asigcine. Leli lifa uNkulunkulu asabele lona wasilanda emazweni lapha silande khona, wasilanda phakathi kwemindeni emzondayo uNkulunkulu, kodwa ufika wasitomula wathi nina-ke nizongikhonza. Nathi savuma samlandela. Singavumi komoba asikhiphe kuye ngoba izitha zikaNkulunkulu zovukela thina. Izitha zikaNkulunkulu aziveli iqonde kuNkulunkulu isikhathi esiningi, zilwa nawe wena omkhonzayo. Uthi ugcina isabatha zilwe nawe, zithi isabatha lando nalelo. Uthi ubeke isihluthu ekhanda kuthi umubi. Uthi umuntu onesihluthu akayithandi. Uthi akekho clean. Usayizitha zikaNkulunkulu ezilwa noNkulunkulu ngawe. Zishaya wena ukuze zishaye uNkulunkulu ngoba zimboni. Futhi ke vele noma zingambona zomesaba, zidukela kuwe. Ungavumi ukuthi izitha zikaNkulunkulu zilwe nawe. Nathi thina sisebasha ngisho izingane. Thi ingane imigcoka isketi sayihloniphekile kuthiwa uzenza ugogo. Khophula kancane leso sketi. Izitha zikaNkulunkulu zilwa nawe. So njalo isihlabelelo samaNazaretha sithi izitha zikaNkulunkulu zivukela wena. Ngeke izitha zikaNkulunkulu zizozima lapha ziyothuka uNkulunkulu zizoshaya wena. Uthuthu uhlala nezinwele zakho kuthiwa hawu kodwa nje uyivibi ngekufanele kuthiwa kodwa wazenza babengibiza ngomama mfundisi. Ngisho ukuthi ngabe bathina ngisafunda isikole. Bethi hawu mama mfundisi ngenxa yendlela engangigqoka ngayo. Bathi hawu mama mfundisi. Ngisho ngisafunda ko-TUTL na sport nje ngase ngaziwa kanjalo mangiqamba bathi hawu mama mfundisi. Manje ke mangabe ungakuqondi kahle indaba yokukholwa bangakubiza ngomama mfundisi kanye. Akusasa ubuye usushintshile. Bonke hayi ngeke ngathi ngibukeleka phansi la. Kanti glory kaNkulunkulu ikukhavile. Wewe nje ungaboni ukuthi hayi uNkulunkulu ungikhavile la. Ngiyambonga ke nami uNkulunkulu ukuthi uvumile ukuthi ngaleli sabatha lanamhla simeme lana. Siyacela ukuthi nama ku-14 uNkulunkulu nezingilosi zika-14 singamakhosikazi asiqinise. Singamakhosikazi asiphe ukukholwa. Singamakhosikazi asiphe izimpande zikaNkulunkulu. Singamakhosikazi asiphe ukuba kuyekuthiwa ngesingisi abantu besifazane unnaturals. Asiphe ke leso sandla nathi sokunatura wonke umuntu osuke ekhona phambi kwaNkulunkulu. Asiphe umkhuleko, sibe ngomama bomkhuleko esikwaziyo ukuthi sihlangane sikhulekele ngisho nabanye abantwana bakhe. Singayikhulekeli thina sodwa. Simkhumbule uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi noma ngabe iziphi izimo esibhekene nazo. Leli bandla yilona bandla lasifundisa ukuthi kuyaphileka ngoNkulunkulu yedwa. Awuyidingi inyanga. Awumdingi umthandaza, awusidingi isangoma. Udinga nje uNkulunkulu yedwa. Udinga ukuhamba uyothandaza unikele kuNkulunkulu uthi inkosi ngibhekene nalento. Awudingi ukuyozwa enyangeni. Awudingi ukuyozwa enyangeni ukuthi kwenzakalani nempilo yakho. Kwake kwasho umunye umalumekazi wami uthi ufuneka ukunyuke. Engala 6ZCC bawukuphethela tindayela ngathi hey. uNkulunkulu maye kuphi? Maye kuphi ngabe kusho ukuthi phela uNkulunkulu wakhe awumthembi. Ukuthi mawugula ngakuphilisa. Safundiswa ke kuleli bandla ukuthi mawuyiNazaretha awuyi enyangeni. Awukwazi ngisho ukuba inyanga wena mselufu. Awukwazi ukuya esangomeni ngoba uthi ubaba omkhulu izangoma ziyilati likaSathane. Izangoma uSathane usebenzisa zona ukuphikisa uNkulunkulu. Leyo nto yafika kithi emva kwaloko kuphenduka izangoma left right and center zazo confessa izinto ezizenzayo.
bese uthola thina abanye siyidefender sithi hayi akusizo zonke. Kodwa mawusibuka nje sangoma usibuka uyabona ukuthi akunaconsi lobungcwele lingahlala lapha. Ngisho noma kuthiwa liyawa iconsi ke lobungcwele ngeke kodwa liwele lapha. Ubuka isimo somuntu ukuthi hayi noma ubungcwele kuthiwa buconsile ke bungamane buconsele phansi kunokuconsela lapha. uNkulunkulu mayeshaya umthetho sifike sona siwuphikisa. Siyamcela kuNkulunkulu ukuthi asithwale njalo. Uthi noma ngabe omobo sijikijela ngani sisheshe sibone hayi amagalelo omobi lawa. Siyamcela kuNkulunkulu ukuthi asiphe ukukholwa bancane ngoba ukukholwa ikhona okubalekile. Bese sipho ukwesaba uNkulunkulu kwendlula ukwesaba abantu. Esiphe impatho yasezulwini, esiphe izandla zasezulwini. Singakuthinti uNkulunkulu athi singakuthinti. Uthi uNkulunkulu ningayidli ingulube ngoba ingcolile kini. Levi. Uthi uNkulunkulu kuningabi uNkulunkulu athi singakudli ngoba kungcolile kithi. Njengoba sikholwa nje asizenzeli ngokwethu asihambi ngokuthanda kwethu. Sihamba ngentando kaNkulunkulu. Lapha athi uNkulunkulu ungayikhona uyi. Lapha athi uNkulunkulu unganyatheli khona awuyi. Uthi ubaba Melusi asothandaza sesithandazele inyawo zethu ukuthi zinganyatheli lapho uNkulunkulu angafunzi inyathele khona. Izandla zethu zingakuthinti lokho uNkulunkulu angafundisi ukuthinta. Amehlo ethu angakubuki lokho hazothi uNkulunkulu mayekufica ukubuka bese uyadumala ngawe. Uthi ungakukhulumi ngomlomo wakho wazothi uNkulunkulu mayekufica ukukhuluma adumale ngapho. Le nkolo yobuNazaretha uyabona ukuthi kwakuyinkolo ezosakhela i-lifestyle ehlelekile ne-lifestyle ehloniphekile. MawuyiNazaretha ukwazi ukufana nabo bonke abantu. You just differ nje. Ngisho uhleli nabo you differ. Uyayibona na ukuthi asifani. From indlela yokugqoka, from indlela yokudla, abantu badla yonke into. Uchamuka inkalankala uyadla, uchamuka lokhu uyadla. Kodwa mawuyiNazaretha uyazi uyakhetha. Kuthi angudli lokhu angudli lokhu. Hayi ngoba nginenkinga nako, hayi ngoba kungigulisa, kodwa kusho uNkulunkulu. Uthi angakudli. Njengoba ngiyiNazaretha nje angikwenzi lokhu. Akungigulisa kwenza lutho kodwa kusho uNkulunkulu. Ngoba ziningi izinto esizenza ngoba sikhonza uNkulunkulu ngoba kusho yena. Ngakho ke uNkulunkulu simkhonza kanjalo ngoba nasekhaya mawunomzali lethi la ekhaya ngo6 kufanele ula ekhaya uyakuhlonipha lokho. noNkulunkulu ke ubaba wabo bonke abamkhonzayo usho njalo. Uyise wabamkhonzayo. Ngakho ke ukuze uNkulunkulu abe ubaba wakho uyuza abantu namhla bethi ngehlelwe ukuthi kanti noNkulunkulu uphi. Bese uyayibuza ukuthi uNkulunkulu ushilo nje wathi ngiyise wabamkhonzayo. Uyamkhonza yini wena? Ngiyamkhonza yini mina njengoba ngihlale ngikhuluma ngaye nje ngimkhweshina ukuthi ngivelelwe ukuthi kodwa uNkulunkulu uyathula. Ngenzekelwe ukuthi uNkulunkulu uyathula ngani ngiyathandaza. Yebo uyathandaza kodwa uyamkhonza yini? Uyamdumisa yini? Khona yini isikhathi la ukucabanga khona ukuthandaza ngaphandle mase wehlelwe inkinga? Ngama kuhamba kahle uthandaza unandaba. Yonke into yakhe ihambela kahle. Ukhumbula mase uvelelwa isimo. Ngibone sisafunda. Umuntu uyiphilela kahle nomali yonke into ihamba kahle. Lethi mase kubhala nje ama exam. Every day soyathandaza. Nkosi ngicela ukuphasa, ngicela ukuphasa. Uyabona uNkulunkulu siyamyuza. Ngenkathi mase izinto zethu seyibheda siyakhumbula ukuthi kodwa khona uNkulunkulu. Masibonga sayi futhi kuyobonga uNkulunkulu sesiyobonga ngobaba omkhulu emsamo. Siyokhanyisa impepho siyoshisa impepho sothi ngiyabonga baba omkhulu nayo imoto. Kodwa imoto wahamba wayocela uNkulunkulu esontweni wanikela. Masubonga usiyoyibonga kwenye indawo. Sasingeke konke lokho sikunake. Kodwa namhla sesiyakwazi sesiyakubona futhi ukuthi hayi vela akukho fe. Awukwazi ukucela komunye ubaba masubonga siyobonga kwenye indawo. Konke lokho sasingeke sikwazi ukube leli banda libanga khona. Ngabe nathi sisabonga kubaba omkhulu. Ngabe sigula siyocela kubaba omkhulu emsamo. Kuthi ngiyagula ngicela ningisindise.
bese bayafika kuwe ngephupho ebusuku bathi ukuze sikusindise hlabe inkomo engekho ongenayo. Konke lokho sasingeke sikwazi kube asizange sibe kule ndawo. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu, sicela ukuthi asiphe amandla akhe ukuyikhuluma indaba yakhe ngoba kuba likhulu. Ukuthi uyakhuluma nje kanye uma usuke nje futhi umuntu ongakwazi kahle ukukhuluma uthi uyaxoxa nje kanye akudismiss umuntu sometime vele ubona ukuthi hey. Sithi isihlabelelo samaNazaretha abangazazi lezi ndaba abani batshela ngani abangazazi lezi ndaba abani batshela ngani. Sisho kanjalo isihlabelelo sithi abangazazi lezi ndaba nibatshelanga ngani bawukhala ngani izihlobo zabo. Kungcono umuntu umtshela azi bese uyayidecide yena ukuthi angimfuni uNkulunkulu wakho, ngifuna lo owami, ngifuna lo owami. Ukuthi incwadi evama ukufundwa ngisena lapha ekhaya angikhumbuli kahle izaga mangicabanga ethi bamtshata lali sibamba lelo gama ukuthi uNkulunkulu wabo bayamthwala bamtshata ehlombe kodwa mase bekhuluma naye akabaphenduli. Siyeke sayikhuluma ke sibuka izidoro zamaNdiya ngibona sebamtshatela ngathi nansi lencwadi eyikhuluma ngale yanto. Sengibona uNkulunkulu wamaNdiya sebamtshata ehlombe ngathi nansi lencwadi. Nansi lento abayisho ukuthi bamtshata ehlombe kodwa futhi noma sebekhuluma naye abaphenduli. Uyayithulela nje ababuke. Siyambonga uNkulunkulu mancane ngoba ukube asifundiswanga yonke lento esayifundiswa ukuba kumele usinomfundisikazi ngabe sidunguza kwenye indawo ngoba ngabe sikhonza abanye uNkulunkulu futhi mhlawumbe ngaba sazi nokuthi ku-wrong ngoba iyona into eyenziwayo until uzwe eBhayibhelini lakho uthi uyalifunda qhamuka komnye kuhumushele wrong, fika kuhumushele ngendlela yakhe. Bayebehumusha ivesi elithi umthetho ufana nesithunzi bese bethi lisho ukuthi umthetho into engekho. Uthi umuntu amshumayeza athi nansi incwadi ithi umthetho ufana nesithunzi, shuthi kahlahla umthetho into nje engekho. Ubona ukuthi hawu baze baduka abantwana baNkulunkulu. Siyacela uNkulunkulu ukuthi abantwana bakhe Inkosi yami abakhumbule balizwe lelizwi lakhe ngoba ekugcineni kosuku sonke uNkulunkulu siyamdinga. Noma singazi noma singaboni kodwa akekho umuntu ongamdinga uNkulunkulu. Wonke umuntu ubona mase ebhekene nezimo ukuthi kahle kahle uNkulunkulu ngiyamdinga. Siyangathi ke singasheshe sikubone ukuthi uNkulunkulu siyamdinga bese sisondela kuye. Bese sisondela kuye uNkulunkulu sizoyingcengela kuye. Sizoyizama lemithetho yakhe noma eminye imithetho elikhulu ephelisa amandla sonke sihlabelelo kodwa sizame ngoba yena udonga oluhle. Siyadondolozela ngaye sibone siqhubeka sikuhambeka. Ziningi izinto esingena uNkulunkulu siyithanda ubona ukuthi kukhona ukuhlukana nazo ngoba zipart of impilo. Kuphilwa ngazo la ngaphandle majority. Kodwa futhi uma usulapha phakathi ubone siqhubeka ngaphandle kwazo ubone kuphileka. Ngoba usuku usubambelele kulolu dondolo ekuthiwa udondolo oluhle oluNkulunkulu. Siyacela uNkulunkulu simethembe bangcwele. Noma ngabe sibhekene naye uNkulunkulu asimethembe. Ngoba ayikho into emhlulayo. Kuba kithi nje ukuthi kufanele silinde. Uthi umfundisikazi ngelinye ilanga uma usucelile linda. Asingambekeli kuNkulunkulu isikhathi ukuthi ngani ngicelile nje. Sekufanele kusasa kulunga cha. Asihlale silinde uNkulunkulu. Sengathi uNkulunkulu angasipha izindlebe ezivulekile zokulizwa izwi lakhe. Asiphe ukuhamba emkhondweni wezimemezelo zezwi lakhe. Inkosi kusisa nekuzwela. Amen.